Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje nguphatheleke amathiza omkhokha, izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kulonke leli week esikulona. Sola ngizoqala ngomndeni wakwaNdlovu, baveza ukuthi ke omunye ke wamakhosikazi akhe uNdlovu, uMakhoza, uzobeke bambekile, uzobe ngakhona ngisho ukudla, bazozama ukuthi ke bemtholele usizo kumama umprofeti, kodwa ke naye ngekeze khona ukumsiza. UkaMadondo uzohambe kwaMthembu eyoxolisa ke kuManzimande, uzobecela khona ukuthi ke buyisele emumva isiqalekiso. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzoqhubeka ke ephushe inkane yakhe, uzobeke kholelwa ukuthi ke yena akathinteki noma izeke umfazi wakhe ezobeke egula. Babeke sebeveza ukuthi ke uNdlovu uzobuyela ke lapha esikhundleni sokuba ke umkhululi ebandleni lakhe ukhulekani ngenkani. Ngidlule ngilapha kuMamzobe, sola baveza ukuthi ke uMamzobe uzobuyela ezintweni zakhe zobumnyama, uzohamba ke lapha kwisangoma. Baphinde baveza ukuthi ke uNomkhosi uzontshontsha ke izikhwama lapha kwaMthembu ezintshontshela uMamzobe. uMamzobe uzojabula kakhulu uma ke thola izikhwama. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uMaphalala uzohamba ke yotshela umndeni wakwaMthembu ukuthi ke uhlaselwe umkhokha. Okunye ke futhi abaphinde baveza ukuthi ke kuzogujwa isidumbu sikaMlungisi enisobe sigujela ukuthi ke sishaywe. Babeke sebeveza ukuthi ke uMamzobe uzolwa, uzobe engafuni ukuthi ke isidumbu sendodana yakhe sishaywe. Aphela lapha ke mbukela amathiza okumkhokha, yizo-ke nje izinto ezibalulekile okumele uzilindele kulonke leli week esikulona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.